In this dream, Pastor Wening, a woman dreamt of her father giving her 200 and 100 rand notes, followed by 50 and 20 rand with coins for a taxi fare, and told her she could use the remaining money to buy herself whatever she wanted. Ingabe chaza ukuthini lokho? Asike silalele. Sanibonani, sawubona Pastor. Bengicela ukubuza ukuthi mawuphupha ubaba wakho akunikeza imali. Like ubenginika ama-100 rand nama-200. Then makaqedile anginike i-50 and 20 nama-coin. So athi i-70 rand leyo nama-coin imali yokugibela. Then le enye i-100 rand nama-200 imali yokuthi ngithenge whatever le ngiyidingayo. So sicela ukubuza ukuthi mawuphupha umuntu akunikeza imali kusho ukuthini? Pastor, ngabe ngivamisile ukuthi umuntu mayephupha ekunika imali vele uzokunika? Abanye baye baphuphe beyithola imali beyithole vele yabo. Awafani namaphupho. Noma nekhazi zokuphupha ayifani. Kuyenzeka ungayiphupha iphupho namuhla. Lenzeke exactly nje uliphuphile. Kusasa uphuphe elinye lingezi exactly kube ile opposite of what you've dreamt of yabo. Kodwa singakusho la uma uphupha umuntu ekunikeza imali kuyenzeka lo muntu lo mhlawumbe usaphila ukunikeza imali kukhomba nje support lo muntu osuke kunikeza yona enhlelweni zakhe yabona okuwuphawula uhleke vele yabona. But ake sikhulume la ngemali ngenzeka mhlawumbe nje ubaba bephupha ubaba wakhe eminikeza le mali mhlawumbe ubaba kusaphila and it shows the support ubaba wakhe anayo yabo uyambheka mhlawumbe entweni ezingama plans asuke esebenzela phe kwazo yabona. But la siyayibona nemali ngamaphepha unika imali ngamaphepha yes nama coins akhona lokho kuyayikhomba futhi inhlanhla umuntu esuke ezoba nayo empilweni yabona. Kodwa futhi uma imali ngamaphepha kuyayiphinde kukhombe ukuthi mhlawumbe njengoba unikezwe le mali ngamaphepha noma ubone le mali ngamaphepha kunento ofuna uyilungise emsamo uyilungise idalweni zakho yabo ukuthi ngenzeka kunenhlanhla ezovela noma anawo njengamanje ngoba kufanele kube khona kulungisayo emsamo kube khona kulungisayo ekhaya yabona. Hayi Pastor, siyabonga izwakele ke. Asithemba ukuthi nje konke lokhu bokuchaza namhlanje ababukeli bethu bakuthokozela futhi and asibonga futhi ukuthi uzophinda ubuye futhi ukwazi ukuthi usifundise ngale ndaba lo lamaphupho futhi. Siyabonga kakhulu Pastor Wening. Kubonga mina. Well, TMS family, thank you so much as well futhi ku Pastor Wening. Asimbonge sisho ukuthi ayike akaqhubeke ngomsebenzi wakho omuhle ngoba uyabongeka and uyancomeka futhi la. To you guys, lapho emakhaya, we appreciate all your questions and all your inquiries about the dreams with Pastor Wening. So, ningakhohlwa ke futhi ukuthi nisendele ama voice note, niqhubeke futhi nimbuze uPastor Wening khona akwazi ukunisiza. Okwamanje ningayendawo hlala nathi siyabuya.